Njengoba uphuza amawayini usindisiwe, uyokhisa umfazi womuntu nca, ngikubona ukukhisa wami, ngizokuhlaba ngempama. Khona ingoma ethi ivangeli elakudala esonweni ivangeli. Awufundeke sigoduke 20 minutes siyahamba. Samuel wesibili chapter 9. Angithi ngifuna ngishumela kafishane angithi. Hawu. Second Samuel chapter 9 verse 1. Yeah. UDavide wathi, "Usekhona yini endlini kaSawuli ukuba ngimenzele umusa ngenxa kaJonathani na?" Verse 2. Kwakukhona endlini kaSawule inceku egama layo linguSiba. Bambizela kuDavide, inkosi yathi kuye, UnguSiba na? Wathi, Inceku yakho inguye. Verse 3. Inkosi yayisithi, Akusekho endlini kaSawuli noyedwa engingamenzela umusa kuNkulunkulu na? USiba wathi enkosini, uJonathani usenendodana elunyonga ngezinyawo. Verse 4. Yathi inkosi kuye, iphi na? USiba wathi enkosini, bheka isendlini kaMakhiri indodana kaEmiyeli eLodibhari. Verse 5. Inkosi uDavide yayisithuma yamlanda endlini kaMakhiri indodana kaAmiyeli waseLodibhari. Verse 6. UMefiboshethi indodana kaJonathani kaSawuli wafika kuDavide wawa ngobuso wakhuleka. UDavide wathi kuMefiboshethi wathi, nansi inceku yakho. Verse 7. UDavide wathi wapasa kanjani esikoleni wena vele? Wawufunda kanjani wawungayenzi reading? Uphuwa kwi reading eh? Useduze kwa Aubrey inkinga yakho. Aubrey usuka eduze kwentombazane. Hawu. Verse 6. Ngeke nginiphakamise ke. Nginenze engagement yeni manenza kanje. Nhlekani. Verse 6. Hayi. Aubrey ufuna ingane ezu level. Uzobulala ingane yami level. All right. Verse 6. Verse 6. Bazani spirit of joy sibalekile. Ingathi nibe serious sonke isikhathi. Nizongikhumbula mase ngihambile nina. And ngihamba. Verse 6. Verse 6. UMefiboshethi indodana kaJonathani kaSawule wafika kuDavide wawa ngobuso wakhuleka. UDavide wathi, Mefiboshethi, wathi, nansi inceku yakho. Yeah. Verse 7. Yes. UDavide wayesethi kuye, ungesabi, ngokuba impela ngiyawukwenzela umusa ngenxa kaJonathani uyihlo. Ngikubuyisele lonke izwe likayihlo uSawule, udle njalo etafuleni lami. Verse 8. Wakhuleka wathi, iyini inceku yakho ukuba ubheke inja efileyo njengami na? Verse 9. Inkosi yayisimbiza. Oh my God. Asigcine lapho. Ukhona ongafunda ngesiNgisi? Cela sibheke into ezincane bese siyavala. Sibheke into ezincane bese siyavala. English. Anikwazi ukufunda isiNgisi nikhothama. Hallelujah. Okay, bathandeka ifundeka kanje. 2 Samuel chapter 9 verse 1. Now David said, is there I want you to underline the word David. Awishaya amen brother. Sisashumela. Underline the word David. Now David said, "Is there still anyone who is left of the house of Saul?" What a question. What a question. Is there anyone still left in the house of Saul? In the house of my enemy? Saul was David's enemy. But let us see uDavid. Let come to David lisho othandwe nguNkulunkulu. Onjani? A beloved. David means beloved, othandwe uNkulunkulu. Uyabona ukuba kwawuyimi ngange ngiwubuze lo musa ukhona yini engingamenzela umusa endlini kaSaul ngoba uSaul wanted to kill David. Oh my God. Kodwa ubuza umbuzo uwodwa lo mbuzo uyintshumayelo. Is there anyone left in the house of my enemy that I may show him mercy, grace, unmerited favor? Oh my kashanta la baba sika. Qhubeka baba ndakhamosheke. That I may show him kindness That I may show him kindness. Why? For Jonathan's sake. I for Jonathan's sake. Eh, bangizwa laba bantu. Ngathi ngake ngivangele namhlanje ngingafundisi. Sike sivangele ke sithi kulumvukuza ngathi senibe nalala. Nisekhona. Usekhona yini athi amaXhosa kusekhompunde na endlini kaSaul engamenzela inceba ngenxa kaJonathan. Oh my God, my Jesus. Sizobona sibona iTrinity God la. Trinity God sibona ubuthathu bukaJehova. Oh nisekhona bazalwane. One sibona uDavid emele God the Father. Oh my God. Two sibona oh la kamoshe afunde ngajaha rebebe sente rakamoshe funda baba continue. And there was a servant of the house of Saul Ehe. Whose name was Ziba. Ah, underline the word Ziba. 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 Underline the word Jonathan. Oh my God, my Jesus. So when they had called him to David, the king said to him, "Are you Ziba?" My God. He said, Yes. "At your service." Then the king said, "Is there not still someone of the house of Saul My God. To whom I may show the kindness of God?" And Ziba said to the king, "There is still a son of Jonathan who is lame in his feet." He is what? Lame. Lame. Ilunyonga. Oh my God, akasha. Ikhona yona indodana kodwa ilunyonga. He is lame, he is crippled, he is paralyzed. Qhubeka tata. Tata. Verse 4. So the king said to him, "Where is?" Anginalo ithawula lokusula ningibolekele mataba. Into eyithawula shesha. Shesha. Funda baba. And Ziba said to the king, "Indeed, he is in the house of Makir, the son of Ammiel, in Lodibar." Underline uMakir, u-underline eLodebar. Underline uMakir, u-underline eLodebar. Nimshayele izandla uJesu. Uthi uDavide omele uNkulunkulu ngifuna nibheke bazalwane khona igama lithi David khona igama lithi Jonathan khona igama lithi Ziba khona igama lithi Mephibosheth nisekhona bazalwane. Okokuqala nje uDavide sibone edlala indawo kaJehova uthi usekhona yini, is there anyone still left in the house of Saul that I may show him kindness, unfailing love, mercy for Jonathan's sake? Nisekhona bazalwane. uDavid umela uNkulunkulu. uDavid, as we know, he was an enemy of King Saul, but when Saul died together with his son Jonathan, David took over the throne as the king of Israel. Nisekhona bazalwane. Methatha over akangaphindisela. That is why uDavid unenhliziyo kaNkulunkulu. Aka revengeanga ukuthi now my enemy is dead. I want to kill noma ubani osele ozalweni likaSaul. Kodwa instead wenza the opposite. Like our loving Father, like our gracious God. Uthi ukhona yini engamenzela umusa? Noma kade efuna ukungibulala ngoba thina sifana noSaul. USaul umele the first Adam owenza isono wawa. Ufuna ukushumayela manje, wawa walimala wonke umuntu, sangena esonweni ngenxa kaAdam. Kodwa kuyena lo Saul sibona kuphuma imbewu ethi Jonathan. uJonathan la umele uJesu. Oh, thanda amen bazalwane. uJonathan umele bani? Number 3, sibona igama elithi Ziba. Igama elithi Ziba lisho strength, umele umoya oyingcwele. Udlala indawo kamoya ingcwele. Nathi singoziba, sithunyiwe Midlands. Le crusade izofuna uMephibosheth. Igama elithi Mephibosheth lisho a destroying shame. Nisekhona bazalwane? Ah, for my introduction, iqala kanjani le ndaba? Iqala ngecovenant eyenzeka phakathi kwaDavide noJonathan. Lithi iBhayibheli uDavide wayezondwa nguSaul kodwa ethandwa nguJonathan. Bangena kwicovenant, bangena kwisivumelwano. Kwa-Israel manenza isivumelwano kunezinto eziwu-5 ebezenzeka when you are cutting a covenant. One, uma abantu bengena kwi-covenant bebesika they used to cut their wrist, besika la kuma wrist la ezandleni, kuphuma igazi, bese bathi intermingle, ayisike nalo ayisike. And makwenziwa i-covenant yenziwa between two unequal people. La uJonathan wenza i-covenant with the king. Oh my God, uDavid occupy iposition yokuba yi-king, uJonathan ungaphansi kaDavid, kodwa bangena kwi-covenant. One, into yokuqala bebeyisika ama-wrist, makuphuma igazi ka blood will ooze out, will gush out, then they will intermingle their blood. Meaning what? Your life is no longer your life, it is my life, and my life is no longer my life, it is your life. Nisekhona? Nisekhona? Bangena kwi-covenant ukuthi manje David, ukuphila kwakho njengoba sishintshisana ngamagazi, impilo yakho akuseyona eyakho, ingeyami, nempilo yami akuseyona eyami, ingeyakho. That is why, oh, angiyeke, oh, angiyeke lento. Oh, that is why umuntu wesifazane la nowesilisa before marriage kwi-virginity, oh my Jesus, intombazane into yokuqala izoqhuma igazi ngenkathi ibleeda elanayo isuke ithi, "I'm giving you my life." Bhekani, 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 bhekani. Isuke ithi intombazane, ngicela usathane uyathanda ukwenza into ezohlekisa abantu bangakhona ukuthi hey, basophani, ningadlali endlini kaJehova, nizolimala. That's why uma usistela nalo brother kuqhuma igazi, kusho ukuthi impilo yami, usuke ikhuluma into ejulile lento, umnikeza i-virginity yakho, usuthi ngikunikeza ukuphila kwami. That is why umuntu oqale wabulala ubuvirgin wakho awusoze wamkhohlwa noma kuthi usashada kwenye indawo, ngoba wahamba negazi lakho. Two, uma abantu besika i-covenant, bengena kwi-covenant, what is happening? Bayashintshana, athathi ba-exchange ama-coats, amnikeze ikoti yakhe. Angiyazi noma izongilinga le ndlela. Mina nguthi uslice wena ke. Ngesikhathi beshintshana nabeshintshana ngamakhothi, kusho ukuthini? Kusho ukuthi my possessions is no longer my possession, but it is your possessions, and your possessions are no longer your possession, they are my possession. Angizwa. That is why thina sinsiwe, ayikho into yethu okuba ngeyethu. Yonke into yethu ekaNkulunkulu, yonke into yethu ekaJesu, yonke into kaJesu eyethu. Ngisenewari yokubuza indaba methi uNkulunkulu nginikezele imoto, awumnikezi imoto, and yet you are in a covenant relationship. Ngisenewari methi uNkulunkulu nginikeze le mali engiyifuna ebank, wena ungakwazi ukuyikhipha, and yet you are in a covenant relationship with God. Ngisenenkinga methi uNkulunkulu dayisa le ndlu ulethe imali lakini, and yet when you are resistor, kodwa nikwi-covenant relationship. Senenkinga, ngakhuluma lapha, angeke bengizokhuluma into ejulile ngenxa yesikhathi. Bengizokhuluma ngendaba ukuthi uNkulunkulu udinga i-total obedience kithi. Angiphinde, there is no total obedience. Can I go deep? Uyazi ngongcilo konke angibulele wona namhlanje ukuthi noma uAbraham simbiza as the father of faith, kodwa he did not have total obedience. Ngicela ukuthi go deep. He did not have total obedience. Uthi uNkulunkulu, Abraham, phuma ezweni lakini nasezihlotsheni, uphume wena nonkosikazi wakho, ungaphumi nomunye umuntu. Kodwa uAbraham uphuma nabantu abawu3. Uphuma nobaba wakhe uTera, number 2 waphuma noLot nonkosikazi kaLot. Ngaba kazange abe isiduli sikaSawoti umkaLot ukuba uAbraham akaphumanga naye? UJehova ethi, Abraham, phuma wedwa, ungaphumi necompany, ungaphumi nochomi, ungaphumi nehlwele, phuma wedwa, ngoba uNkulunkulu, oh my, nisekhona? When God wants to do a certain operation in you, awungena etheater nabantu, ungena wedwa. Oh, come on, shout hallelujah. Mayesefuna ukukusebenza uNkulunkulu, uyasikhipha isihlwele, uyabakhipha abangane. Mawuyongena kwi-operation, ungena wedwa kwi-theatre room, but inkinga yakho ufuna ukungena nabantu. That's why uJakobe wawelisa yonke into, wasala yedwa. He was left alone. Leligama alone lithi all in one. Iproblem kaThixo, ufuna wena wedwa as individual, wena ufuna ukuhamba necompany. UThixo ufuna ukukusebenza, wena ufuna ukuhamba negroup. Abraham, he did not have total obedience. He did not have a total obedience. Angabe uLot akashonanga eGomora naseSodoma, ngabo waqhubeka wahlala lapha emzini wase-Ur, kodwa ngenxa yokuthi asifuni ukulalela uNkulunkulu ethi phuma, hamba wedwa, ngifuna ukukhuluma nawe, wena ubiza abantu abaningi. uNkulunkulu ngivulela izinto, wena uyisherela abantu izinto zakho wedwa. Kunezinto okufuna ungayishereni nombani, okwezakho wedwa. Zikhona izinto. Oh, nisekhona bazalwane? Niyambona uRay McCall lo? Niyambona uRay McCall? Wayehamba elalela ama-vision, ethi mfundisi awungixoxele, kanti uyawakopela ama-vision, uwabhala phansi. Iy'nceku zishere njengoSamson ashare his secrets to the wrong people or to the wrong person. Wawathatha uRay waqala ireme hambe ehlanganisa imbono yey'nceku zingekho aware. Namhlanje uphumelelile, lezi ey'nceku zifeyilile ngoba kunezinto zakho ongafuni uyisharele noma ubani okwezakho. Ezinye izinto you must keep quiet because they are still premature. Ma uyishesha uyikhuluma bazoyintshontsha abantu bazenze zabo. Second covenant, iphuzu lesithathu le-covenant. When two people are cutting a covenant, they exchange their weapons, their armory. Bashintshane ngey'khali. Thatha inkemba lo, nami ngithatha inkemba yakho. Kusho ukuthini? Your battles are my battles, and my battles are your battles. Nisekhona? Oh, madoda, kuyabanda hey. Kuyabanda ukuthi angishumela kancane. Bangena kwi-covenant and okwesi-4 bebethi nabengena kwi-covenant bese bekhatha isihlahla. Bekhatha isihlahla bese befaka leli igazi labo balifafa bafafaza igazi la esihlahleni. And bebonakala ngento eyodwa bekuba nama bebeba nama similar marks la belimaze besikene khona izofayina imark yami nemark kaMkhize ngoba singene kwi-covenant bazokwazi abantu singene kwi-covenant. Lithi iBhayibheli bazalwane singekugcineni ngiyagodola nami ngiyezwa ukuthi hayi is good is nice. Lithi iBhayibheli sebengene lapho kuleyo covenant. Ngifuna ukuthi kukhuluma into ejulile because babe kwi friendship ejulile. There are three levels zama friendship. Level 1 khona i-comrade friendship. Level 2 khona i-client friendship. Level 3 khona i-intimate friendship or intimacy friendship. Le yama comrade le niyawazi lawa itoyitoyi yayo. Friendship yabo behlangana ngetoyitoyi yomngani nje. Kodwa bese kuba khona le ye client where you befriend umuntu umhehe ngoba you are after something. Abe yiclient yakho ngoba khona into oyifunayo. Kodwa le uDavid ayinayo kuthiwa i-intimate friendship iba between a man and a woman. Lithi iBhayibheli ngendlela ababezwana ngayo babethandana ngazo ukuthi umuntu wesifazane nowesilisa wawungeke ukwazi ukwahlukanisa. Lithi iBhayibheli uJonathan noDavid their hearts were knitted together. And ilento uNkulunkulu ayifuna ukuthi abe nayo nekholwa sibe ne-intimacy noJesu. I-relationship njengosubona unkosikazi nendoda, hayi intombi nesoka, inkosikazi nendoda ayikho. There is transparency, akukho ukufihlelana. Wonke umuntu uyakwazi okudinga omunye, even nama weaknesses, even nama needs bayazana. But inkinga kaMoya ingcwele, ibandla alikho intimate noJesu. Ibandla limazi uJesu njengomsindisi lingamezi kodwa abe yinkosi. Ibandla abazana bamazi uJesu eyisithandwa somphefumulo wabo. Yingakho lithi iBhayibheli thina singumakoti, yena ungumyeni, because it's a kind of relationship etshengisa ukuthi uNkulunkulu uyidinga sinjani phakathi kwethu noJesu. Haleluya, haleluya. Asambe ngenxa yesikhathi. Lithi iBhayibheli bangena kule covenant uDavide noma esesho. Ngifuna nginikeze i-background. uMephibosheth before azalwe noma before esezelwe, uSaul noJonathan babulawa izitha amaFilisti bafa. Kwafika umyalezo ekhaya kuneni ibabysitter eyayigade uMephibosheth. Wayezelwe enormal njengazonke ingane, wayezelwe eyihambela. But at the age of 5 years uneni wezwa ukuthi ubaba umkhulu nobaba kaMephibosheth bafile. Wathatha umntwana wabaleka naye. Mebaleka naye kanti uzowa. Walimala, walimala esingenzansi. At the age of 5 years wakhubazeka, waba crippled. Lithi iBhayibheli lami uthi uDavid ukhona yini osele engamenzela umusa endlini kaSawuli ngenxa kaJonathan? Lithi iBhayibheli kwavela indoda ekuthiwa uZiba. He was the servant of Saul, but now he was no longer the servant of Saul, he was the servant of David. Ngoba makufika uJesu siyasuka ekubeni zikhonzi zikaSathane sibe zikhonzi zikaNkulunkulu. Hayi bonise khona bazalwane, mawukade ungakasindiswa uba yi-servant of Saul, kodwa make wasindiswa ube yi-servant of David. Nisekhona bazalwane? Lithi iBhayibheli uZiba wathi yebo ukhona. Leli gama lithi Ziba lisho strength, lisho the representative of the Godhead, umele uMoya Ingcwele. UZiba wathi ukhona, uhlezi le endlini kaMakiri eLodebar, usendlini kaMakiri eLodebar. Yo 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 yo, igama lakhe uMephibosheth, ulinyonga. Mawumbona ngaphezulu uyaphila, kodwa mawahlala ngenzansi ukhubazekile. Ngaphezulu uyaphila, kodwa ngenzansi ukhubazekile. Ngaphezulu umzalwane, kodwa enyaweni ukuhamba kwakho komhedeni. Oh shanta, nisekhona, nisekhona, nisekhona? Uyaphila yena, mayehlezi ungambona ukuthi umuntu ophila njengabonke abantu, kodwa uma usuwehla naye usumfakela ikepisi, hayi akaphili, ukhubazekile. Uyashumayela yena, kodwa uyinyonga. Uyawushipha yena, kodwa uyinyonga. Uyanikela yena, kodwa uyinyonga. Ngiphetha iduku lami, alikho la iduku lami limhlophe awunathi. Unjani lunyonga, gama lakho uMephibosheth. Uphi weZiba? Ule endlini kaMakir eLodebar. Igama elithi Makir lisho a salesman, umdayisi. Mephibosheth wayezalelwe ebukhosini, wayeyingane yasebukhosini, kodwa ngenxa Jesus, Jesus. Athi ngishube wayephila, wayehamba kahle, kodwa uneni wakhe wamdropa. Uthi uMoya Ingcwele kimi, bangabazalwane akade behamba noNkulunkulu, kodwa ngenxa yabanye abantu badropheka endleleni. Kunabafundisi abaqala nabazalwane abathile, kodwa namhlanje abazalwane abasekho emabandleni enu, banidrophile, banilahlele Lodebari. Igama lithi Lodebari lisho a place of desolate, indawo engenakuphila, lisho indawo epastorless, engenamaluso, lisho indawo engenamgwaqo, lisho indawo engena airport, lisho indawo engenagesi, lisho indawo engenalutho, indawo la othi uma ushiwe khona uba useless. Ukuphi? UseLodebari. Ngisemidolenze kubantu abadroshwa, bawa kabuhlungu, bathi nabelimala bayolahlela oDebara. Angizwa akekho okuvizithela umuntu oseLodebara, akekho ohambela umuntu oseLodebara, akekho ocabanga umuntu oseLodebara. Mephibosheth, he was from the royal family, kodwa ngenxa yokulimala engazenzanga wadroshwa umuntu. Nawe njobula awuzenzanga kule nkinga okuyo, wenziwa usomebody and bakulahlile. Bakususe eMidlands. UseMidlands ngomzimba. Kodwa ngokaSathane useLodebara Endaweni engenamgwaqo, engena telephone, engena communication, engena cell phone, engena network, baseLodebar. And mayingena network indawo, wathi uDavide, "Ngiyamfuna." Kuhamba uZiba, ngoba uZiba noma kuthiwa kho mgwaqo, noma ngakho telephone, noma ngathiwa usebhareni, noma ngathi useshibhini, uZiba ungena phakathi, angene phakathi eshibhini. UZiba uMoya Ingcwele, akanandaba ukuthi unaphi, akukho la engangeni khona. Ungena la yakudayiswa khona umzimba, athi, "Uyayichithaphi ingunaphakade yakho?" Athi, "Liyini ithemba lakho?" Hey, hey, uZiba ufikile, ufike eMidlands, eLodebar, la kulinyazwa abantu abaningi. Abanye ba hopeless, abanye bathe, "It is over, angeke ngiphinde ngibe yinto." Kanti hayi, he's the God of a second chance, he's the God of a second chance. Koshaka. Sebesayinile, bathi it is over ngawe, bakukhansela, bathi angeke uphinde uvuke, bathi ngeke uphinde ube usomebody. Kanti uZiba uyezwa, uthunywe inkosi uDavid, "Hamba uyongilandela uMephibosheth." Ukuphi? Usendlini kaMakhiri, uku-salesman, sebezebadayisa ngaye, kanti abazi uyeza uZiba, uyeza uZiba. Nisakhona, nisakhona? Lalela, people may forget their promises, but God is a God of a covenant. He will never forget what he has promised, what he has vowed, what he has covenanted to. Noma ngathatha isikhathi, noma ngadelaya, sometimes God's delays are not God's denials. Oh hallelujah, oh hallelujah, oh hallelujah. Don't worry, sekuthatha isikhathi eside useLodebar, bakhohliwe ngawo, kodwa uDavid, uNkulunkulu akakhohliwe ngawe. Uzothumela oZiba, uzothumela oZiba. O NJ Tsunami bathunywa uZiba, woZiba baseLodebare yaseMidlands bazofuna uMephibosheth. Hey, sabela, sabela, sabela. Ashakamoko shilakamosh shilabababa shatakamosh shilobobosaka takamosh rekemosh. Ungamvalela umshumayeli, ungamvala upastor wakho, kodwa ngeke umvalele uZiba. Wake ufika sebekugweme bonke. Indoda eyisuka eJerusalem iye Jericho yahlangana negcwelegcwele, zayilimaza. Kwaqhamuka umpriest, religion, wamgqwemela, ngoba esontweni lakho bakuthanda usenemali, bakuthanda usanikela, bakuthanda usekahle, bakuthanda unomuso omuhle. Mhlazana uhlaseleka, bayakhohlwa ngayo, bayagwema. Qhamuka umpristi, kwaqhamuka nomLevi, kodwa wehla uZiba ngomSamariya olungileyo, wehla uZiba ngomSamariya olungileyo. Noma kubanda kunje usetendeni, hayi, uZiba ufikile, useLodebar. Isikhathi sami sokusafarisha is over, is over. Ngibuyele ekhaya eJerusalem, la hlezi khona inkosi, Jerusalem, the city of peace. Uziba khama buyela ekhaya, buya mntwana, buya, obo yele ekhaya usomo usuliba, buyele ekhaya. Uyafunwa noma ungaqasha, angeke umqashele uZiba. Noma ungangena phansi komhlaba, uyafika uZiba. Sabela, uyabizwa namhlanje weMefiboshethu. Wake wasindiswa kodwa ushayekile, uyaphila ngenhla kodwa kwesingenzansi khubazekile. Uma usesontweni uphethe isikhundla, kwesingenzansi khubazekile. David, hambani niyongilandela yena, ulimele Nkosi, ulinyonga. God of Abraham umele uDavid, Isaac umele God the Son Jesus, Eliezer umele God the Holy Spirit, God of Abraham, which means God of promises, mase kuthiwa God of Jacob, which means God of changes. Masithi God of Jacob, we mean he's the God of changes. Ufike ehamba normal, wabambana noJehova, kwabonakala ukuthi manje indlela kahamba ngayo ukhubazekile. Nasesikoleni kufanele kubonakala, e-university, tertiary, emsebenzini, efemini, ukuthi uhlangane wena no-God of Jacob, God of changes. Babona indlela ohamba ngayo ukuthi indlela ohamba ngayo akafani nathi. Uhlangane nobani? God of Jacob. Yini enza abahedeni la usebenza khona bakhuluma imikuba kanye nawe, bahlebe kanye nawe, bantshontshe ukhona, kodwa ohlangane no-God of Jacob bathi kade bekhuluma imikuba, bathi, "Shh, nangu umfundisi eseza." God of Jacob, God of Jacob, God of Jacob. Can I go deep? Ngoba phela igama elithi gospel, gospel lenziwa amagama awu-two. Gospel, gos means gossip, pel means peel. Igama elithi gospel lisho the peel of gossiping, bese kuphiliswa abantu. Gossip, gospel. Gos ukuhleba, from gossip. Pl means peel, iphilisi. Touch me now. Touch me now, my Savior. Touch me now. I come to thee. Ziba, hambe noDebar. Wafika uZiba. There was no telephone, there were no roads, there was no infrastructure. God washo ukuthi uZiba uJehova Baal-Perazim, uNkulunkulu ofohlayo. Hey, akavinjelwa lo, ngeke umvalele. Ungavala iminyango, kufika amadoda anomlilo agibele phezu kweroof ayiqaqe, ngoba iziBaal Perazim, uNkulunkulu uyafohla. Wafohla uFaro ethi uyaqeda ngaba-Israyeli, bavala ngolwandle olubovu. Emva kwakwa yimpi kaFaro, bakhala abantwana ba-Israyeli, bathi kwakungcono sifele eGibhithe. Wathi uMoses, "Stand still, stand still, fear not, for you shall see the salvation of the Lord." Wathi, "Don't worry." Labantu enibabonani babona okugcina. Kanjani Moses? Khona ulwandle olubovu. Ingani lesihamba nawo uJehova Baal Perazim. Uyafohla. Ufohla njengokufohla kwamanzi eqhuma edamini. Kwahluleka uBelsasar evala iminyango, wadla ngezitsha, evale namawindi, kwangena isandla sabhala. Mene mene tekel ufasile. Uyafohla. Tshela makhelwane ukuthi sikhonza uNkulunkulu ofohlayo. Wathi makhelwane uzofohla nasesimeni sakho. Wafohla esibelethweni sikaSara sena 90 years seku beyond human understanding wafohla wafohla nanamhlanje uzofohla eMidlands uzofohla eMidlands ufohla ngoziba uNkulunkulu ofohlayo uzofohla nakuma finances akho uzofohla naseyikweletini zakho uzofohla nakwizitha zakho Ah, uzofohla abathakathi bedwebe ngemithi weqe in the name of Jesus ngoba uhamba nofohlayo uhamba nofohlayo akavinjelwa our God is unstoppable. Wafika uZiba wafika eLodebara where there is you are in the verge of divorce kodwa ufikile uZiba wonke umuntu uthe kuphelile ngawo bikani mina halwa zelwa ngedlu langisilisa Oh baba ngiyabonga alwaze alwaze Oh baba ngiyabonga Oh baba ngiyabonga Hlale phansi. Uma lafinyeka kwelami impilo. Yazi mhlazane ngimithisa uma lomfana. Obrother bami bathi it's over ngawo ngeke uphinde usaye esikoleni. Kanti abazi khona uBhal Perazim. Babethi ngizofana nabafowethu ngoba bayeka isikole phakathi nendawo. Kwasho ukuthi uNkulunkulu unenjongo nami. You must reach your destiny. Ungavimbi, ungavumeli imeke ikuvimbe. Noma athi imali ayikho, memeza uBhal Perazim ozofohla ingekho imali ayidala udala into engekho ibe khona wabiza into engekho njengezinto ezikhona Sambe ngenxa yesikhathi the Bible and Mephibosheth was taken from Lodebar. Oh, Lodebar. Oh, uyafika uzibe Lodebar. Now kwi Lodebar yakho. I don't know what kind of Lodebar you are right now. But you are in a Lodebar. Maybe in your marriage, maybe at work, maybe at home, in your family, maybe financially, you are in Lodebar. Maybe in your business, We are in Lodebar, but ngifuna ukuzokutshela, no, it's not over. Usathane noma ekushayile, mtshela ukuthi ushaye ualpha, uqede ngo-alpha, but omega is still coming. Oh hallelujah, oh hallelujah. Tell him what, the devil, I'm coming to the last round. There is a last round, the last round, the last round, the last round. I don't need points. I need TKO or KO. I don't need the second. Can I preach tonight? Noma useLodebar. Don't give up. You are a starring of God. I-starring, noma singashawa kodwa sihlula. Noma singalimala kodwa sihlula. I-starring. Woo! Van Damme. Starrings of God. Starrings of Ukumbona uVan Damme, ukumbona uSylvester Stallone noma seshayekile. I may be down but not out. I'm the starring of God. I'm still coming. I'm still coming. Devil, get ready. Get ready for the final round. Satan wacaba ukuthi uqedile ngoSamson, kanti akazi the last round was coming. The final round was coming. Noma engesenamehlo, wathi kodwa khona into engizoyisebenzisa, iy'nwele ezimilile. Show me the pillars, mfana. Wathi, young boy. Ngenkathi ethi young boy, umfana umele umoya ingcwele, umoya ingcwele osisa to the pillars, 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 to the pillars. Wathi, Father, remember me one more time for the sake of my eyes. Ah, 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 ah. Bacathi baqedile ngawo, udokotela uthe uya positive, mtshele it's a fact ukuthi ngipositive, it's a fact ukuthi ayilapheki, kodwa uZiba mayike wafika ukuthi yena owelapha zonke, who healeth all, not some, all your diseases. Let me see the people of the covenant. Asivale, give me 5 minutes. Wafika uZiba ukulandela Msindisi wena wa chithi Chithikazi. Oh mabo. And Ziba said, Mephibosheth, let us go to the palace, to the king's house. You were once in the king's palace when your grandfather Saul was still the king. You know the palace. Kusekhaya. Phela ukuthi ubusudroshiwe walinyazwa. Bese bekhohliwe ngawe. People have forgotten. Athi ngishumayele. Sebekhohliwe ngawe. Bashumela phakathi enkonzweni, bayakulibala. Abakufaka kwiprogram yabo. UseLodebar, usesontweni, bahlelana bodwa, baplanana bodwa, bakhohlwa ngawe. Noma bengakhohlwa ngawe, izulu alikhohliwe ngawe, izulu. Yes, Jesus. Humble yourself under the mighty hand of God so that in due time, in due season, God will lift you up. Humble yourself By the side of the Lord. He shall lift you up. Humble yourself. Humble yourself by the side by the side of the Lord. Of the Lord. He shall lift you up. Hallelujah. ILodebari yakho li-training college yakho. ILodebari lakho li-training center yakho. Njengoba ngathi ukhohliwe, sengathi bekhohliwe ngawe, God is still hiding you. Your time is coming. Your time is coming. Your season has come. Rise up, shake off your dust. Rise up, shake off your dust, for your season has come. For your season has come. Kade bekuhleka, bekhuluma ngawe, bekhuluma naphansi, bethi awuzuba lutho. Rise up, hero of God. It's your season, it's your time. No man, no committee shall stand before you, because God is saying yes, it is your season. Hlale phansi, hlale phansi. Tell your neighbor, "It's my season. It's my right time. It's my hour. My time has come." Angisazufihleka, angisazufihleka. Already God has hidden me. Now it's my time for exposure. Tshela makhelwane wakho ukuthi, "I'm the Moses of this generation." Kanjani? Asivale ngalokho. UMoses, before abe exalted, wafihlwa six times, wafihlwa six times. One, wafihlwa ezalwa. After 3 months wahluleka unini kumgcina. Two, wayofihlwa emanzini, walala phezu kwamanzi, kanti uzotrainwa ngamanzi ngoba uzodila namanzi, uzodila. Waqala washaya aba igazi, wawujika i-Red Sea yavuleka, indoda elala phezu kwamanzi. Vumela lezi inhlupho esisaphezu kwakho zizokutraina. Into ohlushwa ngayo uzo-excela kuyo. Njengoba wena uyisangoma, kuthi uhlushwa abantu imoya abantu abadala, uhlushwa abangasekho, uhlushwa abaphansi, athi ngikuprofethi, ingoba uzoba umprofethi kaJehova. USatane uzama ukuku-overtake. Wafihlwa emanzini. 3, wayofihlwa, wafihla enhlane, enhlango. Wafihla kuphi? No, before ehlane waye epalace, wafihla endlini kaFaro, kanti uzofunda imfihlo. Na uma uhlaselwa yinto noma imbi, thatha into esho ilokhu uza netsunami. Romans 8 verse 28, siyazi ukuthi konke kwabamthandayo uNkulunkulu kusebenzelana kube ngokuhle. Noma ungangena enhluphekweni, wathi konke kusebenzelana, all things work together for good. Nakuba miva ngiwanyathela lapho ngihamba angiwanaki. Jesus Christ, uJesu wami usepholisa, usepholisa amanxeba. Njengongibona ngishumela kanje, ngivaye somewhere, ngivaye somewhere. Ungafisi ukuba NJ kama nthola nalongo, ungafisi nakuba meva ngiwanyathela. Into engithi lapho ngihamba, hayi ngeyami, ngeyakhe. Kuya ngokuthi izinto zikushaya nje, uhamba endleleni kabani. Asivale, Nkosi yami. Shoo. Hayi, asigive up, siyaphambili. Forward ever and backwards never. Asabuyele emuva. Siyaphambili Sathane. Come what may. Sikhishwe loDebara. Siye Jerusalem. Sihamba noZiba. Sihamba noZiba. Asihambeli. Asihambi sodwa. Look at us. Noma bengavala uthi excuse me I'm going forward. Noma bengakuthuka excuse me. Ah! Ah! Bethi uzwile nje ukuthi umfundisi wakho uwile uthi excuse me ngiye Jerusalem anginandaba neLodebar manje ngiye Jerusalem kuzohlatshelelwa Khona mhlaba eJerusalem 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 Give me 5 minutes. Wamthatha wathi come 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 Mephibosheth come kuba isidalwa esisha okwakudala kudlulile noma kade edla ama drugs mayekangena kulomshini uba brand new. I'm a brand new creator. I'm a brand new man. Oh, things have passed away. I'm born again. Yes. Yes, who I am. I'm a new. I'm a new creation. I'm a brand new man. I'm a new creation. I'm a new creation. I'm a brand new. I'm a brand new man. All things have passed away. I'm born again. Yes, who I am. I'm a new creation. I'm a brand new man. Lalelani nangumoya ongcwele ekhuluma. Hlalani phansi. Uthi uMephibosheth mefika kuDavid, uthi David I will bring back all. Ngamanye amazwi bengizothi title namhlanje restoration. God will restore. uDavid uzobuyisela zonke izinto. Lalela lalela lalela. Mefika umoya ongcwele uyakhuluma manje. Uthi uMephibosheth kuyini ukuba ubuke inja efileyo njenganami uyibeke etafuleni lenkosi. Lalela uthi umoya ongcwele one igama elithi inja lisho someone who is outside the covenant of God. Nathi thina igama elithi dog lisho a gentile, a foreigner. Nathi besingewona amaHebheru, besingabezizwe, besizinja. Number 2, dog means someone who does not participate in the inheritance of the saints. Uthi uJesu angikwazi ukuthatha isinkwa sabantwana ngisinikeze izinja. Lalela lalela lalela. Number 3, uMephibosheth wayibona into yamlimaza, ile limaza abantu abaningi, waba ne dog mentality. Abaningi benu bane dog mentality. Kusho ukuthini? Bazibona be useless. Lalela, wazi wathi inja, hayi inja phela efileyo, akuyona nenje ephila, esifile. Univusile nani ekade nifile ngeziphambeko zenu. uJesu univusile nina kade nifile, kade sifile. Ngamanye amazwi, when Mephibosheth said, well, how can you take a dead dog such as I am and put him on a king's table? When he said he called himself a dead dog, he lost his identity. Some of us, though we are born again, we have lost our identity. For the thief cometh not but to steal, to kill, and to destroy. Kanjani baba usithole? USathane mefuna ukukulimaza akaqala kuthatha. He steals you from the fellowship. Ukhubeke ebandleni uthi ngizomkhonza uNkulunkulu ngingedwa, not knowing, realizing that the thief is already stealing you. Ngoba lithi iBhayibheli la kuhlangene ababili noma abathathu ngiyoba khona. Lithi iBhayibheli ningakuyeki ukuhlangana, fellowship. Benai, benai okuwumkhuba wabangcwele. Ngesikhathi mawukhutshwa umuntu enkonzweni usuthi no, mina ngathi ngihlale ekhaya, kanti the thief. Buza komama abayidli inyama isashisa, baqale bayikhiphe ebhodweni iqathele inyama, balibeke eceleni, balilinde lize liphole. NoSathane uma sefuna ukudestroy uyakukhipha kwi-fellowship, akubeke eceleni, ufuna uqala uphole. Angifake igloves elilodwa, ngathi ngitshela, bheka, jonga, jonga la, la ka left, bheka, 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 ozani labantu, ozani lana, 1 2 3 4 5, ozani la. Ekhaniseke, ekhaniseke, ose, ose, ngena la, iza la, ngena la phakathi, ngena phakathi, ngena phakathi esente, bambanani, osa, sithole, sithole. Wena uSathane, yeso no, phela siya ethe uSathane, nina mvikele noma engamthinta kodwa angaphumi naye. Wena phuma naye. Nina zama yonke into, lo phanda, zama indlela, shintsha unogotsha igundla kulo, shintsha, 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 shintsha. Okay, bamba. Oh, okay, lalelani, bambani ngezandla. Uma ibandla libuyele kwiposition, ibandla lo mzalwane nangu umuntu omusha ufuna uSathane ngeenkanuko zofebe. Laba omama bomthandazo, ama-intercessor, abahlebi ngabe mbone emisomfana, kunokuthi bahlebe ngaye bayambunganyela. USathane uthi uyamthatha, bayavala rakamosh, bayavala, bayavala, bayavala. Ibandla likaJesu alanda abantu eLodebar, libabeke eJerusalema, bese liyababiyela. Athi uyafika uSathane angabatholi ngenxa yabantu abathandazayo. Ngicela ukuvala ngenxa yesikhathi. Uyazi kwenze njani? Inkinga thina sidayisa ngobuthakathaka bethu. Buka, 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 osala brother, hlomani zonke izikhali zikamoya, bhekani mina, hlomani zonke izikhali zikamoya, bhekani mina. One, nifake helmet of salvation. Two, nifake breastplate. Three, nifake ibhandi lensindiso. Four, nifake ihlangu, ama icathulo. Five, niphathe ihlangu. Six, niphathe inkemba. Eh, bhekani mina, iphathe covered ile the front part. Ngesikhathi samaphoyisa masiyofuna isigebengu la eSoweto, besenza i-house penetration, besingena kanje, mangingena ngibheka le, nomfethu abheka le, phatha isibhamu sakho nawe, bamba ibhazuka, bese senza kanje, sondela brother, sondela, sondela, senza i-back to back cover up. USathane isitha masiza sizobona iphathi eprotective, nani meza ngapha uzobona iphathi, bese kuthi le week ifihlele nebandla. Kufanele sifihlane. Imhlane ethi umhlane, uSathane befika angaboni our weaknesses, abone the strong part. Noma uthezwa ngapha, abone the strong part. Let us cover one another. Anikhiphele amanzi lapho ashisayo. Wafika wa a dead dog on the king's table. Lalisho ukuthini itafula? One, itafula lalilethela uMephibosheth ukudla, food. Kodwa etafuleni mawu nakusengivala, mawufika etafuleni, ngahlezi etafuleni, bonke abantu bona le party ephilile, kodwa itafula liyabufihla ubunyoka. Kunani etafuleni? Etafuleni wazo, etafuleni kune table cloth, kune table cloth. I table cloth iyona efihla ubunyonga, our lameness. Kunani etafuleni? Kunezidlo, kunama drinks and food, kunenyama. Food imele the word of God, ama drinks amele the Holy Spirit. Yini ela etafuleni? Itafula, indwangu imeleni? Imele the blood of Jesus. Uma esuka uMefiboshethe etafuleni, umnyonga bakhe buyavela. Uma nawe usuka namhlanje, there is an invitation from David: God, come and dine on the king's table. Uthi Jesu ku Revelation chapter 3 verse 20, "Behold, I stand at the door. Anyone who hears my word and open the door, I'll come in and eat together with him on the king's table." Inkinga, abantu abaningi bake bahlale etafuleni, kodwa ngenxa yobude bendlela basuke etafuleni, bavela umnyonga bawo. Njengoba ngikhuluma nawe, usukile etafuleni. There is no more tablecloth that covers you, which is the blood of Jesus. Mephibosheth, hlala njalo etafuleni. Usethi uDavide, "Mephibosheth, Ziba, hamba uyomhlakulela umlimele." UZiba la umeleni? Ministering angels to us. Uma sihlezi etafuleni, we don't have to fight, we don't have to struggle. They are ministering angels as long we are still positioned on the king's table with a tablecloth covering our lameness. Inkinga yakho, you have been already exposed. You have moved away from the king's table where there is a tablecloth. Buya mntwana, buya. Usa Musu kulimala buye lekhaya. Noma abantu sebekulahlile, have the attitude of God. People have forgotten about you, but God hasn't forgotten. All you have to do, come back to the table of the king. You will eat continuously. Uyodla namnjalo njalo, from Monday up to Sunday, udla nenkosi etafuleni. Bantu base Midlands, nanguZiba ulandelo Debara, uthando zani zohlala etafuleni. Ikhona, isekhona le tablecloth la etafuleni, khona izidlo, khona iziphuzo. Mhlambe wena ukhona etafuleni, kodwa ushoda ngama drinks, the Holy Spirit, the gift of the Spirit of God, Moya Ingcwele. I'm eating already, but the problem, I need the refreshments, I need the drinks, I need the gift of the Holy Spirit, I need the fruits. Ngicela uhlale. A dead dog on the king's table, what does it mean? It means restoration. It means revival of your life. Kunezinto bese ifile kuwe. Kodwa namhlanje siyabuyiselwa. Wozohlala etafuleni. Asime ngeenyawo. Gijima uze phambili uthi mina ngifuna ukuzohlala etafuleni. Noma ngiyinja kodwa ngizohlala etafuleni. Ziyakhunjulwa lezinja namhlanje. Uthunyelwa oziba kodwa namba nolanda izinja oMephibosheth. Phamisa izandla zakho. Zundi Baba usithole ngiselode bar. There is no communication. Ngilahlwa abangane, ngilahlwa ihlobo. Ngilahle nabazali ngibathembile. Mfundisi mhlambe nabakudrophile khona abantu waqala nabo kodwa basekho namhlanje. Bakulahlile endleleni. Don't worry ufikile uziba. Uzokulandela eLodebar. Uzokubuyisela eJerusalem, the city of peace. Phamisa isandla sakho. Asivala amehlo ethu. Othi moya ingcwele. Moya ingcwele. Ngikhumbule namhlanje. Ngikhumbule namhlanje. NgiseLodebar. NgiseLodebar. Kodwa ngiyavuma. Ngiyavuma. Ukubuyisela ekhaya. Ukubuyisela ekhaya. EJerusalem. EJerusalem. Ngiyavuma. Ngiyavuma. Uzohlala etafuleni. Uzohlala etafuleni. Lenkosi. Lenkosi. Noma bengiyinje efileyo. Noma ngiyinje efileyo. Kodwa ngifumana umusa. Kodwa ngifumana umusa. Ngifumana ifavor. Ngifumana ifavor. Grant me this favor. Grant me this favor. Yokuhlala njalo. Yokuhlala njalo. Etafuleni. Etafuleni. Baba. Baba. I-table cloth. I-table cloth. Ayingikhave. Ayingikhave. The blood of Jesus. The blood of Jesus. Alingikhave. Alingikhave. Ngisekhaya. Ngisekhaya. Ngisemsebenzini. Ngisemsebenzini. Ngisenkonzweni. Ngisenkonzweni. Ngisemgwaqweni. Ngisemgwaqweni. Ngifuna ukuhlala ngaphansi Ngifuna ukuhlala ngaphansi kwe-table cloth, kwe-table which is the cloth, blood which is the blood of Jesus. of Jesus. Father, Father, grant me grant me your favor your favor owayinikeza owayinikeza uMephibosheth. uMephibosheth. Cela sithandaze bhekani mina. Mephibosheth was a sinner, hopeless sinner, but wa restore. Tshela uNkulunkulu akubuyisele akurestore. Yini into yakhe elahlekile? Iziphi izinto zakhe ehambile kuwo? Ugcobo. Iposition. Ingcebo yakho. Yini ekulahlekele phambi izandla zakho? Zivala amehlo ethu. Siyathandaza mtshela athi akunikeze ifavor. Wathi inkosi ungaphumula endlini wanginikezanga ifavor. I need your favor. I need your favor. Say, Father, Father, grant me a new favor of the new day. Of the new day. Every day, Every day. grant me Grant me fresh favor fresh favor of new day. of your name. In Jesus' name. In Jesus' name. Ake sithandaze sonke. uNkulunkulu onamandla.